Ngiyabingelela emagumbini amane omhlaba. Obingelelako uDokotela uMthandazi uDlamini oseMpumalanga. Ngibuya kini nonke eSwaziland, Botswana, America, Zimbabwe, UK, phansi eMaputo, South Africa wonke. Ngithi asiphakamise amandla ukuze kwazi ukuba esikwenzayo kube impumelelo empilweni zethu. Amandla ayangezwa, amandla ayadinga ukungezwa ukuze ukwazi ukuba isimo esiphambi kwakho obhekene naso usinqobe. Ufike wakwakha umuzi omkhulu kodwa imali oyihola kancane. Ngeza amandla ukuba imali ibe yiningi. La mandla enza ukuthi imali ingene kakhulu ukuba imali ibe yiningi. Ufisa ukuphila kahle empilweni but indlela ozama ngayo i-weak, wangeza lawo mandla lawo. Uma amandla amancane awukwazi ncoba simo esiphambi kwakho. Busa ukubaleka bathi ibhubesi malikubhodla phambi kwakho lifeyise noma lenzani lifeyise uzokwazi ukulinqoba. Siyafuna iviki siyafuna ivuke imuzi imizi yabomkhulu bethu bobaba bethu. Siyafisa kwakha imizi yethu. Siyafisa ukulala sidlile, siyafisa ukuphumela empilweni, siyafisa ukuba namathenda amabhizinisi, siyafisa ukuba namasonto agcwala abantu, siyafisa ukuba namabandla, siyafisa ukuba ney'moto, siyafisa ukuba yonke into ethi ingahamba kahle. So konke lokhu kudinga ini? Amandla. Uma amandla ami amancane anginokwazi ukuncoba zonke izinto esengiy'balile. Siyafisa nokujabula, konke le ngikubala la kudinga amandla. Kuyimpumelelo futhi kwelami isayidi. So uma-ke amandla amancane akukwazi ukulunga izinto. So kuwona olapha ekhaya njengamanje makuphumele izinto, into zakho mazikhanye ube nenhlanhla uphumele empilweni. Okokufuneka makuhambe kahle ubusiseke. So amandla ayangezwa kodwa ungeza amandla ngendlela e-right eyithi kuxake kusasa. Ngeza amandla ngendlela enhle, phakamisa amandla. Phakamisa impumelelo. Wayiphiwa siyayibona kodwa iphakamise. Ngoba le oyiphakamisa ilingene wena. Ingeze-ke wena manje ulungise into zakho. Ale khathi la eli-blue bakuvuleka lapha ekhaya wena ongibuye njengamanje magumbini alomhlaba. Ekhaya kini ngilwa nesichitho, ngilwa nemimoya emibi, ngilwa nabathakathi, ngilwa namashwa, ngilwa ney'ngozi zey'moto. Wena onamathunzi amnyama. Asekulungisele into zakho zikhanye. Ngeke ngithi-ke mina iya lapho inhliziyo yakho ikholela khona, angifostele muntu. Kungathi ngithe kuwe woza kimi. Wena ongakholwa, wena ongakholelwa ayikho inkinga but wena okholelwako suke kubantu besintu, suke kubafundisi. Ungafika la kimi la ngikhona khona ngiseMpumalanga. Uma inkinga isekhalakho ngizofika ngizoyilungisa. Umbulo khona ekhaya masijabule sonke. Ilanga lokuphila, ilanga lempumelelo liyofika lokuningi njengelanga lekufa ongazi ukuba liyofika ningenzeka lifike kulo December wona lo lizeke lifike khona manje or kusesekuseni ngoba sesikhathi esibeke sona emhlabeni sekuphila isikhathi futhi sokuhamba njengamanje makukhanye makube kuhle amandla ayangezwa. Dokotela Dlamini lo umthandazi Nkosi ibe nawe.